Ezihamba phambili indaba namuhla Iseyinkinga Eyamathuba Omsebenzi kuleli. Kuhlukene imbono ngenkulumo kaMengameli kanti bavale umgwaqo bekhala ngebhuloho. Nazi indaba ZE1KZN TV nifundele uphilano kaCebekhulu kaMzimba umntwana uyakhuleka kunina besilo. Sanibonani. Sebene uPaulo kwahlukene kubantu bakulele ngenkulumo kaMengameli Ramaphosa abeyibhekise esizweni izolo kusihlwa. Umhlaziyo ozimele wezepolitiki uDkt. ZE1KZN uthi into ebalulekile okumele uRamaphosa ayenze ukudala amathuba omsebenzi kwazisela kulele kulibhekene nengwadla yokwentuleka kwawo. Emva kokuba uMengameli wakuleli Ramaphosa ethula inkulumo yakhe ibhekise esizweni kube nembono eyahlukene. Kanti umhlaziyi wezepolitiki ozimele uDkt. ZE1KZN uthi uMengameli uyihlabe esikhonkosini le nkulumo njengoba evezile nokuthi uhulumeni kumele asebenzisane nezixaka ezahlukene ukudala amathuba omsebenzi. Inkulumo kaMongameli uBaba Ramaphosa uyihlabe esikhonkosini futhi ke fanele siyishayile ihlombe ngoba ngokuqala ngqa ukwazela ukuthi akhulume izinto ezibhekwe ngabantu nabantu abebebheka ukuthi nabalindele ukuthi ayikhulume. Noma ke kukhona amaqembu njenge-DA athi hayi ukhuluma into yethu imanifesto yethu noma iplan yethu. Ngisho ngabe iplan ngabani kodwa mase sikhuluma uMongameli iplan kaMongameli uyihlabe esikhonkosini mayethi into azoyenza ukuthi enze isiqiniseko sokuthi uhulumeni akawenza amathuba omsebenzi kodwa wakha izimo zokuthi kuvuleke amathuba omsebenzi hayi ukuthi uyawakha wakha isimo sokuthi kube lula ukuthi amathuba omsebenzi akheke wanxenxa futhi nabeyimbona ezimele basho futhi ukuthi uzokwenza isiqiniseko sokuthi abantu mabephuma kuma-TVET college noma sebephuma bakwazi ukuthola umsebenzi. UShamasa uphinde waphawula ngokuzibophezela kwaRamaphosa ngokuthi uzolwa nenkohlakalo nathi yinto ongelula ukuthi ayenze ngokusheshsha. Waphinda futhi wakhuluma indaba ukuthi uzolwisana kakhulu nenkohlakalo kakhulukazi umbiko kaKhomishana kaZondo ukuthi abantu abavela lapho bazojeza noma kuzoba umqansa lowo kuzoba intaba le Mount Kilimanjaro ngoba akuzukubalula kanjalo. Khona inselele izoba khona ma sithi uShamasa ukhohlakele akathathe linyathelo impokane azimsukele naye phela unabameli uzawufuna ukuthi hayi kubameli kuzoba akuzukubalula kanjalo kodwa sikushayela ihlombe ukuthi ukushilo lokho ukuthi inkohlakalo into eseqhulwini enhlelweni zakhe. Kanti lo mhlaziyi uphinde waveza ukuthi ukuqhubeka kuholwe kwesibonelelo semali engu-250 akuzosiza kakhulu kwazisa abanye bayibona incane le mali futhi izokwenza abantu bangakukhuthaleli ukudala amathuba omsebenzi. Asikushayela ihlombe ukuthi uMongameli ushilo ukuthi uxhaso labantu abangasebenzi ka350 izoqhubeka kuze kushaye inyanga kaMashi wangunyaka ozayo. Sikushayela ihlombe kodwa manje imali incane lo mali baningi abathi mhlamba ayibe u1000 okungenani kodwa sikushayela ihlombe ukuthi ukwazile ukuthi aqhubekise lokho noma kungasisona isixazululo sokuthi abantu bangabe ngenayo imisebenzi. Kodwa ke ngohlangothini olungekho olunegative singasho ukuthi lokho kuzokwenza ukuthi abantu bahlali bangafuna ukudala bona amathuba omsebenzi bathemba ukuthi uhulumeni uzobakhongozela. Ezindabeni ZE1KZN TV kubika ukuthi abantu maphumulo empangeni. Khona manje le mali engu-350 wamarandi eholwa ngabantu abangasebenzi nabakhahlanyezwe ukukhuvethe kuleli izoqhubeka iholwe kuzobe undasa uMashi wonyaka ozayo ka-2023. Lokhu kushiwo nguMengameli wezwe uMnumzane Ramaphosa ngesikhathi kethula inkulumo yakhe abeyibhekise esizweni eholwe edolobha laseKapa izolo kusihlwa. Kanti abantu bakuleli baphawulile ke ekhasini lethu lezindaba la kuFacebook elithi 1KZN TV News ngalolu daba. Masibheka kuphawula kaAsanda Mbokazi uthi khona abantu abayidinga ngempela le mali okulokho kuthiwa they are UIF registered abanye kuthiwa bane income ayilaba kanti uMandla ahamba vangeli Mnqondo uthi amanga kodwa ukuthi khona ibhizinisi ongayivula esile ngo350 nawe ube udla kuwona futhi. Kanti ukwandi wakandaba uthi okubuhlungu kukhona abangawutholi kuthiwa bayasebenza bengasebenzi. Kanti ubheka ithemba uBK wakaMthembu uthi khona ngempela yini nje le ongayenza ngo350 wamarandi ngale kokuvula izwe likhululeke ukuze nabantu bezophuma beyocinga amathuba omsebenzi ngoba phela u350 rand awukho ngoba ke ungekho bagibela abantu kuwona u350 banezidingo engaphezulu kwa350 kodwa ngozuma nxamalala msholozi madoda sisayibona inzuzo. Kanti masithola ukuphawula kaSibonile Dlamini uthi kuyafana nje kumina noma ingaphela kusasa angiyithola ngazi ngoneni kubani ngoba angisebenzi.
Kanti uNtokozo Umjisa Nxaba uthi akalethi imisebenzi asiyeka ngo-350 wamarandi bakithi. Umphakathi waseNtsimbakazi kwesakabiyela kuward 10 ngaphansi kwamasipala uMthonjaneni enyakatho KwaZulu-Natal ubhikishe wavala umgwaqo R34 ngamathayi nezihlahla ukhala ngebhuloho ebelakhiwa ngumnyango wezokuthutha kulesifundazwe elisale lingaqediwe ukwakhiwa. Ilungu lomphakathi uSibusiso Nhlekelele Qwabe uthi kudala bekhala ngaleli bhuloho kwazisa uma ngabe lineli izulu akuhambi lutho nokuphazamisa umphakathi. Amalungu omphakathi aseNtsimbakazi kwesakabiyela ngaphandle kwedolobha iMpangeni kuward 10 ngaphansi kwamasipala uMthonjaneni avuka indlobana avala umgwaqo ngezihlahla aphinda aphuca abashayeli bamaloli izikhiye nokwenza ukuthi umgwaqo R34 eMpangeni uvaleke kungahambi lutho. Lo mphakathi obuhuba izingoma neziqubulo ukhala ngebhuloho elakhiwe kule ndawo nelishiwe lingaqediwe ukwakhiwa. Lo mphakathi uphinde waveza ukuthi izulu malina akuhambeki nokushiya umphakathi usenkingeni. Kudala sakhala ngendaba yomgwaqo la ngasekhaya eNtsimbakazi duzane neqonda indlela high school. Umgwaqo wakhona iD23 bayibiza ukuthi kusesichothweni. Njengoba umphakathi ungaka nje bafowethu ungaka sikhathele bafike basakhela ibleach basakhela bathe uma besuka sebelishiya phakathi manje akusaqhubeki lutho nibona abantu namaphoyisa engaka nje bafowethu bayakhala sineyikhala intuthuko ayikho bafowethu ngakithi ayikho intuthuko ngakithi la kwesikabiyela eHlanzeni. Ngicabanga ukuthi leli bleach bafowethu izikhulu ngiqale ukukhalaza ngalo ngo-1992 May ngiqala ukungena okhosini still kuze kube manje ayikho into elungile la ngakithi bafowethu. Ubungozi bale bleach kubi ngikutshela ukuthi uma akufundwa bafowethu izulu malinile kuyabhidlika kuyagqitshwa kuyabhika manje kuthiwa likhokhelwe leli bleach kudliwe imali awazi imali idliwe kanjani. Lo mbhikisho ushiya izinhlaka eziningi ezithintekile okuhlanganisa abashayeli bamaloli amatekisi kanjalo nezingane zesikole. Kanti abashayeli bamaloli bakhala ngokuba izisulu zembhikisho ngaso sonke isikhathi kuleli. Kade ngiya lapha eFriday ngolesha khona. Manje lokhu ngime lapha lokhu ngimekuseni athi bafone bathi sami sojika le kudini manje sikwazi ukujika lapha sokume kanjeni. Asazi le sitolo yophela nini futhi manje sesilambene okulamba. Njoba sime kanjena nje manje ngoba sihola ngekilometer kusho ukuthi vele nami hawu imali ayikho namhlanje. Asazi lutho thina ukuthi babhishelani asazi. Kodwa nje mabebhishe bafuna ilolu uthi ngakuphi. Bashaya yona. Kwesikhathi mhlambe sifo nokufa futhi. Ukuthi nishala amaloli nje vele sengipheni ukuthi singafa noma yini. Leli bhuloho bese kusele kancane uthi liphele kuvela ukuthi lakhiwa umnyango wezokuthutha kokubamsana nombutho wezokuvikela kuleli. Kanti ithimba lezindaba le1KZN TV lichumane nomnyango wezokuthutha wakuqinisekisa ukuthi leli bhuloho lizoqedelwa maduzane. Ezindabeni ze1KZN TV kubika ukuthi abantu maphumulo eMpangeni. Uqhuquzela ukwethembeka ubuqotho nokusebenza ngokuzimisela ungqongqoshe omnyango wezezimali esifundazweni KwaZulu-Natal uNomusa Dube-Ncube ngesikhathi kehlonipha izisebenzi zomnyango eseyisebenza iminyaka eminingi. uDube-Ncube uthe ukwenza lokho ngenhloso yokubonga izisebenzi zomnyango wakhe njengoba usanda nokuthola kumbiko omuhle omcwaningo mabhuku kamuva nje. Kanti ke esinye seyisebenzi sesineminyaka engamashumi sisebenza sithe kwakunzima siqala ngaphansi kahulumeni wencindezelo sihola imali ke encane ngenxa yebala lokubampisholo. Bekuyinjabulo namhlanje izisebenzi zomnyango wezezimali esifundazweni ziqonyeliswa ngezitifiketi. Ungqongqoshe walomnyango uNomusa Dube-Ncube uthe nje inhloso bekukuzobonga izisebenzi zalomnyango nokuzibonga nje ukuthi ke zisebenze kahle ngokuzimisela baphinde bazitshele ukuthi kubalekile ukuthi ke baqonde ukuthi basebenzela imphakathi. uDube-Ncube uthe akumele kube khona usuku lapho isisebenzi sikahulumeni singezotholakala khona ocingweni laso ngisho kuthiwa impela sonto. Uthe lokhu bakwenza ngenhloso yokukhuthaza intsha ukuthi kuyenzeka ukuhlala emsebenzini isikhathi eside. Kukhona esebesebenzele uhulumeni iminyaka ewu40 khona abasebenza iminyaka ewu45 khona abasebenza iminyaka ewu30 kukhona abasebenza iminyaka ewu20 kukhona sebesebenza iminyaka ewu10
ebezizobabungaza lapha namhlanje. Sikwenza lokhu ngoba sifuna ukukhombisa abanye kanye nolusha ukuthi kubaluleke kangakanani ukusebenzela uhulumeni nanokuthi ukuthembeka nje emsebenzini wakho ukuthi kuyenzeka ukuthi ukwazi ukuhlala emsebenzini iminyaka u45. uDube uthe abantu abasha kumele bagqugquzelwe emsebenzini ukuthi babe nozinzo baphinde bangconywe ngemisebenzi yabo emihle abayenzayo. Sike sibone ulusha namhlanje ukuthi umuntu usebenza unyaka wodwa useyagxuma useyosebenza kwenye indawo unyaka wodwa noma inyanga useyagxuma useya kwenye indawo. Kubalekile ngempela ukuthi abantu abasha sibagqugquzele ukuthi uma ngabe usebenzela uhulumeni noma iminyango nje kahulumeni kakhulukazi lapha kwaZulu Natal siyakwazi ukubona italente futhi siyakwazi ukuncoma uma ngabe sibona izinto ezinhle. Kanti isisebenzi sesidonse iminyaka yama-40 kahulumeni umzwakhe Ngcobo uthe wayesebenza njengomabhalane kepha ehola imali yokuba igeli kodwa ke wakwazi ukuthi athole uxhaso aqhube izifundo zakhe khona kunzima kunjalo. Ngangisebenza e-office kodwa ngihola njenge-general assistant. Kwaze kwathi ngo-1986 ngase ngithola i-promotion ngaya e-Grace Hospital. La ngafika ngikwazi khona ukuthi-ke ngi-categorize as i-clerk, ngihole as i-clerk. Kusukela lapho ngabheka phambili-ke nokuthi-ke ngilungiseke necucu zami ngoba ngangiqale nje ngiyithwalela ishumi standard 10. Sathi siyazama-ke bangizamela bangiphethe ukuthi ngithole usizo lwezimali. I-head office yethu kwakuyinathali ngaleso sikhathi abaphethe bathi no asiqualified thina ngoba sasi-unclassified kuze kwathi mase ngiyi-classified ngo-1986 from October kwayikhona ngikwazi ukuthi sengingakwazi uku-aplya kwazi kwathi ngo-1989 ngaqala-ke nga-aplayelayo usizo lwezimali ngaqala ngafunda. Ezindabeni ze1KZN TV kubika u-Ayanda Dube eHilton ngaphandle kwaseMgungundlovu. Ake sithi shelele etolo siyabuya nezinye indaba. Uhlalo wekomiti lezokuhlaliswa kwabantu esishamthetho sakwaZulu Natal uLinda Hlongwa uthi kusobala ukuthi kalukho uhlelo olucacile lokubhekana ngqo nodaba labahlali basemjondolo yakwaJika Joe eMgungundlovu maphakathi nalesi sifundazwe. Ukusho lokho emhlanganweni walo leli komiti obuhlelo esishamthetho sesifundazwe eMgungundlovu ngaphambi kokuhlola kumsebenzi wokwakhiwa kwezindlu zemxhaso zabantu kwavula indlela. Bagcina ke beluyeka kuhambo lokuya kwaJika Joe ngenxa yezimo ke zokuphepha kanti namanye kamalunga leli komiti akuvezile ukuthi abona ngathi kukhona imigudu engalandelanga ngendlela ngesikhathi kuqala ukwakhiwa kwezindlu zikahulumeni ezikhokhelwayo. Uthi ke kwakumele ke kuqinisekise ukuthi abahlali bakwaJika Joe bakuqonda okuzokwenzeka ngezakhiwo ezintsha. Kwisithangami sabezindaba sekomiti leshamthetho lokuhlaliswa kwabantu esifundazweni iKwaZulu Natal iziphathimandla zomnyango wokuhlaliswa kwabantu esifundazweni ziveze ukuthi zingama-404 izindlu zahulumeni ezikhokhelwayo eseziphelile ukwakhiwa lapha kwaJika Joe esigudleni nje uthela wayeka umgwaqo uN3. Kanti ke abantu abayi-170 asebefake izicelo zokuhlala abo-138 kubona sebekhokhile imali yezicelo kepha abaningi kubona abekho emgangathweni wokuhlala kulezi zakhiwo ezintsha. Ucwaningo lomnyango wezokuhlalisa kwabantu luveze ukuthi iningi labantu kwaJika Joe bahola phakathi kuka-800 ngenyanga kuya ku-3,500 kanti ke bonke bakhala ngaphansi kwemali eyabekwa umnyango ukuthi ke abantu bakwazi ukuthi bahlale khona lapha kulezi zindlu kwaJika Joe. Kunama categories ahlukene kwaJika Joe kunabantu abane-earning 800 ama-flats but then kunabanye abantu ababe yingxoxo enkulu ka-former premier umchunu Senzo umchunu Willis and the current premier uZikalala ukuthi laba bantu basengozini so labo abantu nje bezindlu ejwayelekile lokho esithi social housing so ke labo bantu ibona abaningi kakhulu nibona basilelayo. Whereas i-department is saying this morning nomsundo sibanama units awu-404 but lawo ma-units awalaba abantu abane-earning. Inhloko yomnyango wezokuhlaliswa kwabantu kwaZulu Natal uMduduzi Zungu uthe udaba lwakaJika Joe lubanzi ludinga ukusetshenzwa izinhlaka ezahlukene ngokubambisana. Complex nature of these issues really need all of stakeholders to really work with us because us as a department when we try to regulate some of these issues
that one, especially this one, is just too complex. We are just doing the same intervention in Aloe Ridge, where we are really trying to win. They're just focusing within this city, because we are really can see that it also was not able to manage well at the local municipality. So there we are really working 180%. Usihlalo wekomiti uhlongwa uthe abantu abasusa uthuthuva yilaba abangekho emgangathweni womnyango wokuthi ke bahlale ezakhiweni ezintsha. Kufanele kube khona izinto eziningi oyibhekayo before umuntu umsuse, kufanele uyibuze imibuzo eminingi ukuthi uzophila kanjani, uzofunda phi, impilo uzoyithola kanjani, umnotho na yonke into in fact even izinto zeagriculture uzokwazi na ukulima. So ke namhlanje ke ikomiti selinquma izinto eziwu4 nakuba saqhubeka ukuthi okokuqala ngendlela okungcwele ngayo lapha we are going to be requesting uSpeaker ukuthi akasinikeze usuku thina njengamalunga siyoklina le yanda, because as honorable member Dube was saying ukuthi it has even given birth to izinto esingayithandi njenge prostitution, ukubulawa kwabantu, ama drugs, a lot of social ills ziyafestarisha lapha. Kunabantu abajabulayo uma isimo sikanje. Kanti kulindeleke ukuba umasipala uMsunduzi uqale nohlelo lokufaka abantu ezindlini ezintsha kwaJikajo ngomsomluko omhla zi-14 kwephezulu. Ezindabeni ZE1KZN TV kubika uAyanda Dube eshamthetho sesifundazwe enhlokodolobha yeKwaZulu-Natal. Umphakathi wasendaweni yaseNgonyameni ngaphandle kancane kwaseThekwini KwaZulu-Natal uthi uzizwa sengathi amalungelo awanyathelwe ngenyawo zombili njengoba uhluphekela amanzi nongenye izinto ezisidingo esibalekile ekuphileni komuntu. Lo mphakathi ongaphansi kwaWard 111 uthi sekuyintsaka avukela kuhle komchilo wesidwaba ukuqeda inyanga ngaphandle kwamanzi nokubaphoqa ukuthi baphepheleke emfuleni oyingozi kakhulukazi njengoba isimo sezulu linjena nje lishisa likhipha umkhovu etsheni. Isalokhu iqhubekile nokuba inkinga indaba yamanzi emphakathini yakuleli njengoba umphakathi wasendaweni yaseNgonyameni ngaphandle kancane kwelokishi umlazi eThekwini ubhekene nengwadla yokuphuza amanzi angcolile. Uvusi Khwela oyilungu lomphakathi kule ndawo uthi ke okubaphatha kabi kakhulu ukwazi ukuthi bahluphekela amanzi ngalendlela kubeke kunedabu lamanzi elibudebuduze nabo. Lamanzi siwaphuzayo awekho ohlelweni ukuthi angaphuzeka. Okubuhlungu kakhulu kunedamu elikhona sihlele eduze kwalo kodwa amanzi thina asinawo. Akhona amapayipi afakiwe phansi kodwa sazi ukuthi yini imbangela ukuthi sithola amanzi ahlanzekile. Siyakwazi ukuthi eNingizimu Afrika amanzi aneyinkinga ihambe zibuye futhi zinqamuka abantu bawathola amanzi. Manje nalana asikaze siwathole amanzi aphuma edamini ahlanzekile, sigcina ngokuthola amanzi ezimoto kuphela futhi nawo esingagculiseki ukuwathola. Nakuba le ndawo ibukeka njengalezo ezisathuthukiswa kwaze seke imizi emisha egcwele lapha, kepha ke uKhwela uthi ke sebeneminyakanyaka abehlala kuyo le ndawo kujwayelekile ke ukubhekana nengwadla ukudayiselwa komphakathi amanzi ngabezimoto eziwathuthayo, kepha ke uKhwela uthi bebengakakuboni lokhu kule ndawo. Uthi ke bayazama ngamandla abo onke ukuhlanza ke amanzi ngezihlanzi ezivumelekile ukuze ke bawaphuze ehlanzekile. Uthi ke okungenani bayafisa ke kulungiswe lezi zindawo abaphephela kuzo kwazise bayazi ke elakuleli libhekene nenkinga yamanzi. Kuyinkululeko engafinyeleli ngokwanele mosashodelwa amanzi. Ngoba amanzi iyona mgogodla ephethe impilo yomuntu. Ungamncisha umuntu yonke into kodwa momncisha amanzi kufanele ukuthi umncishe impilo yonke. Kulezi ndawo ezimhosha imhosha kodwa ebonakalayo ukuthi akuyona imhosha ehambayo njengalo leli xhaphuzi lixhaphuzi elimile. Imhosha ehambayo kunezinto ezitshengwayo kanjalo manje ungaze uphuze udoti, kanti le makuthiwa kuzolungiswa emi kanje uphuza ukhululekile. Ithimba lezindaba lixhumanile nelinye lamakhansela akule ndawo uMhlengishinga novumeleke ukuthi banalo ulwazi lwenkinga yamanzi kodwa ke basabhekene nengwadla ukuba kuncane kwezimoto ezithuthela umphakathi amanzi. Uthi ke yize kunjalo basayinhlelweni zokulungisa lokhu. Kukona konke ukukhala okukhona yes iqiniso lento umphakathi okhala ngayo ngoba kunezimoto ezingena emagcikeni abantu, kunezimoto ezingangeni emagcikeni abantu.
but-ke ngikholela ukuthi ngokubambisana mhlambe nawo umphakathi ngoba lento yokuthi badayisa amanzi ngingakusho ukuthi ngiyakuzwa ngabantu bekusho but anginayo into ephathekayo kodwa sengike ngayidlulisa lo daba kubantu bakawater ukuthi nabo khona into abayenzayo kodwa akekho umuntu abake bambamba enza lokho mhlawumbe into engayigqugquzela mina ukuthi angabikhona umuntu ozoyithola esekhipha imali for ukuthi alethelwe imoto yamanzi kholela ukuthi mhlawumbe ngabe kunomuntu onomcimbi kumele athinte ikhansela nje direct ngoba liyatholakala ukuze ezokwazi ukuthi asizakale ngenhlanhla-ke mina njalo uma ngabe kulesibili ngiyafika nje ngiyibambele mina mathupha ngokulekelelana nabanyuza kwethu ekutheni abantu bathole amanzi. Ezindabeni ZE1KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngesethekwini. Uhlalo wenhlangano emele amaciko ahlukahlukene esifundazweni KwaZulu Natal Cultural and Creative Industries Federation of South Africa uThokozani Zulu uthi baziqhenya ngebanga sebelehambile emzamweni yokufukula kumkhakha wamaciko namasiko kulesi sifundazwe ngokwenza isiqinisekiso sokuthi bonke abakulomkhakha bathola amathuba alinganayo. uZulu uthi kodwa-ke isekhona ingqinamba efana nokungaqondi kahle komasipala ngalenhlangano nokwenza kube nzima ukusebenzisana. Undaba ezithi usho kanjani ngesikhathi kamaciko kehlangene ePlayhouse eThekwini ngenhloso yokuqoqa ubuholi bayo kwisifunda seTheku. Amaciko emkhakha eyahlukahlukene esingeni saseThekwini abambe inkomfa yokukhetha ubuholi bawo obuzowamela enhlanganweni iCultural and Creative Industries Federation of South Africa nokuyinhlangano-ke eyasungulelwa ukuphucula imboni yezamaciko namasiko. Usihlalo walenhlangano esifundazweni uThokozani Zulu uthi-ke bayaziqhenya kakhulu ngebanga asebelihambile emzameni yabo yokuletha-ke ushintsho embonini. Kepha-ke busekhona umnzima obukhona njengengqinamba-ke yokusebenzisana nomasipala nabangakayiqondi le mboni esiguqukile. Omasipala okwamanje abaka-understand kahle into yesifo. That's why uma ngabe senza imicimbi njengalena siyaba invite because njengoba silana sinama discussion document okuyiwona akukhuluma direct nge-industry yethu. So if abantu bakumasipala bengayi understand into esenzayo or umsebenzi wethu ngeke sikwazi ukuthi sikhulume ngazilinye nokuthi si-understandane nabo. So abantu bamasipala siyabanxenxa especially youth managers ibona bakufanele bayi-understand kakhulu i-industry yethu nanokuthi anything that has to do with i-industry yethu we want omasipala ukuthi ba-involve uSIFSA because uSIFSA into isifiso sethu ku-unite industry sibe ne-roster ukuthi makade kusebenza uhlengiwe emhlaba akudluleke phela kuyosebenza uthobekile nomama bobuhlalo kanjalo nabafethu bokudweba sifuna ukuthi isabalala. Kuzokhumbuleka ukuthi phambilini amaciko abe nesikhalo sokungathathelwa phezulu kwabo kanye-ke nokuhluleka ukuzinakekela ngenxa-ke yemisebenzi yabo entengantengayo. Usonwabile Mzinyathi uthi-ke amaciko kumele azi ukuthi likhulu uguquko oluzayo njengokuthi-ke kuzomele abhaliswe ngokusemthethweni ngenhloso yokuqinisekisa ukuthi izinga labo liba-ke seqophelweni eliphezulu. Unenkinga thina amaciko asiboni ukuthi umuntu uthuthuka kuphi uyothola i-artist upcoming artist for 30 years ngoba ayikho indlela ehlelekile ukuthi lo usekhulile manje wagraduate waze wafika kwizinga elithize lapho esothi khona-ke manje use-artist elaziwayo khona lapho ezefanele ahole nemali elingene yena. So izona zonke izinto lezi esithi siyayibheka sizama ukuyilungisa in terms of ukuregulator i-industry siyiqondise siyihambise ngokwendlela ekufanele ngayo. Lenhlangano ukayigxileleke embonini yomculo kuphela kepha-ke ibandakanya nomama abenza umsebenzi wezandla kanye-ke nokunye okuningi okunganakiwe njengoba-ke bekhala ngokungabhekelelwa. uThokozile omele labo mama uthi yize-ke bengenaso isikhathi eside bejoyine lenhlangano kepha-ke banethemba lempilo engcono kwazise nabo sebezoba nalo-ke izwi. From 1979 senzele eBhishi ukusizakala asikutholi. Thomas sithole ukusizakala kuhulumeni kwakhethwa labo nalabo nalabo. Masibuza kungani ukuthola abantu ababili sibe sibaningi esashaywa iCovid. Akekho siphelile. Kunemanje iphumela no 30,000. Kwathola abantu mhlamba ngazi baba u45 abaqondene nabo. Mawuthuthuthi kwakwathola khona 25,000 nalapho awubazi ukuthi bawelaphi baphuma njani. Usisafa uzosiza ukungenela zona zonke lezi zinto ukuthi kwenzeka kanjani asikaboni kodwa sekuyakhanya phambili.
Ezindabeni ZE1KZN TV kubika uNtombi khona Mvubu ngesethekwini. Ake siyetolo sobuya siqhubeke nezinye indaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ZE1KZN TV. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bezu R15.24 kuyidola yaseMelika libe ngu$20.62 kupondwa yaseBrithani libe ngu$17.35 kwi-euro yase-Europe kanti intengo yegolide yona ime $1,823.88 ounce kuthi intengo yalo ngahluziwe yona ime $91.41 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Imbika kamuva iveza ukuthi lo ube umdlalo wasemuva weMamelodi Sundowns uRicardo Nascimento ongokudabuka ezweni eBrazil useyijoyine iqembu iRoyal AM. Inkontileka lo mdlalo neminyaka engama-35 yobudala inqanyuliwe kuSundowns ukuze kuvuleke isikhala somunye umdlalo ovela ngaphandle uEwin Saavedra odabuka eUruguay. Kanti uNascimento unqobe isicoco ezine ze-league nabafana besitayela kanye nezinye indebe. iRoyal AM isivele isimethulile ngokusemthethweni lo mdlali njengomdlali wayo omusha. Ake sibheke nasi isimo sezulu sakusasa. Nina bakamkhumbi igudluka sibone amagumgedlela kwamzimba umntana nethemba lonke le indaba sithi khumu kuze kube ngokuzayo.